Ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda. Ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba. Ngise kulabo abathi ngalahlwa uma. Ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni. Ngise kulabo abathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngise kulabo abanganamduduzi. Ngise kulabo abahlukumesekile. Ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. uKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Luke chapter 19 from verse number 1. Then Jesus entered and passed through Jericho. Now behold, there was a man named Zacchaeus, who was a chief tax collector, and he was rich. And he sought to see who Jesus was, but could not because of the crowd, for he was of short stature. So he ran ahead and climbed up into the sycamore tree to see him, for he was going to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and saw him, and said to him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must stay at your house. So he made haste and came down and received him joyfully. But when they saw it, they all complained, saying, he has gone to be a guest with a man who is a sinner. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, look, Lord, I give half of the goods to the poor. And if I have taken anything from anyone by false accusation, I restore fourfold. And Jesus said to him, today salvation has come to your house, because he also is a son of Abraham. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Praise the name of Jesus. What a powerful text we are reading tonight. We are reading a story about the man called Zacchaeus. uZakeu. Lidi Bible lendoda yayimfishane ngokwe-structure noma ngokomzimba. He was a very, very short man. And a good thing also about this man was rich. You know, sometimes there are people who think that the gospel is for the poor. The gospel is for everybody. Whether you are poor, whether you are rich, whether you are educated, even when you are not educated, the gospel is still relevant to address your issues. Everybody needs the Savior, whether you are poor, whether you are rich. Alibongi kamalika chesu. In the Bible, he was a rich man, which means why right socially, you know, why pilagahle. Alibongi kamalika chesu. But the Bible lendo tayizwile ngo Jesu. So wafaba nesifiso sokumbona uJesu ukuthi ubani ngifuna ukubona lo muntu ekhulunywa ngaye. But the Bible ngenxa yokufishane, because of the crowd, this man realized, you know what, ngimfishane kakhulu, abantu bangisitha, I won't be able to see this Jesus.
uyayibona crowd lapha iza. Then he decided, no, ukuze ngenze sure ukuthi I don't miss this moment of seeing Jesus, the best thing that I need to do, and teach him ahead of the crowd. Bese ngigibela esihlahleni esiphakeme. Bese ngiyilinde crowd ngoba uJesu lapha kwi-crowd. Alibonke igama lika Jesu. Wamlinda ke, elinde uJesu. Ngesikhathi izi crowd, isondela i-crowd, I could see leyo kulangazelela kaZakewu, that anticipation, looking for the key man amongst the crowd. Alibonke igama lika Jesu. Ukuthi uyena muphi owuJesu lana. Alibonke igama lika Jesu. Leli Bible ayigibele ke esihlahleni. Mayisegibelile esihlahleni lithi izwi lenkosi, wathi uJesu ma esondela eduze kwaleso sihlahla, lithi iBhayibheli wama uJesu. Umiswa inhliziyo kaZakewu emlangazelele. Baningi ababekhona besesixukwini, kodwa uJesu akazange athi pay attention kubona, kodwa wathi pay attention to the man engana opportunity yokumbona uJesu. Yenza effort yokuthi gibele esihlahleni ukuze imbone kangcono uJesu. Alibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uJesu wathi membheka, wakhuluma uJesu prophetically through the word of knowledge. Wathi Zakewu wambiza ngegama, ngoba uNkulunkulu nje ucabanga ukuthi akakwazi nje ngenxa yemaphutha akho nangenxa yezono zakho ukwazi ngegama lakho. Alibonke igama lika Jesu. Waxakeka uZakewu ukuthi naku ngaziwa bengitshela ukuthi angaziwa. Kunomuntu la engizomtshela ukuthi uyaziwa, noma ngabe izimo zikhuluma nawe zikutshela ukuthi awaziwa, zikutshela ukuthi ukhohliwe. uNkulunkulu ngizokutshela ukuthi ukwazi ngegama lakho. He knows you by your name. Alibonke igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli lami uJesu wambiza ngegama, wathi Zakewu yehla emthini, ngoba namhlanje hayi kusasa Zakewu. Alibonke igama lika Jesu. Namhlanje kunohlelo olishintshile Zakewu. I was going somewhere, kodwa ngenxa inhliziyo yakhe langazelele sengidecide ukuthi ngiyendlini yakho Zakewu. What Zakewu namhlanje? Namhlanje Zakewu hayi kusasa. Wathi ngiyendlini yakho ngodla nawe Zakewu. Alibonke igama lika Jesu. I can imagine the excitement ya Zakewu okade sibukela phansi ngenxa yokuthi abantu bemwrite off. Phela lithi iBhayibheli was a chief tax collector. Uyabona kuma uqoqa imali kubantu abayikweletayo awubi mnandi. Ungathi nje ngisho isikweleti sakho osinikeze uboleke umuntu imali mase uyifuna imali kuba inkinga. Kwengathi uyamgebenga umuntu uyisa phela njengoba wawubolekile. Kwesisikhathi nize nixabane, kwesikhathi umuntu azangakufuni kanti into yakho le, imali yakho le fanele ibuye bakwethu ngegama lika Jesu. Alibonke igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli ngenxa ke lo muntu othi waye tax collector, waye nyamambana kubantu abaningi. Amen. So akusibo bonke who were excited ngokumbona uZakewu, even to be around uZakewu. Alibonke igama lika Jesu. Bamangala abantu, abagcinanga ngokumangala. Lithi iBhayibheli bacomplaina. Lithi iBhayibheli bacomplaina ukuthi uyongena emzini wesoni, uyoba iguest, a-entertain uZakewu lo osirobhi imali, uZakewu lo sihluphayo. uJesu uyongena emzini wesoni, baze bambiza ngesoni. Ngamanye amazwi ngokwabantu uZakewu babemwrite off, engafanele ukuthi uJesu angangena endlini yakhe. Angazi bangakhi nawe abakuright off, abakubona ungafanele umusa, kodwa uNkulunkulu kubona umusa wakhe ukufanele. In spite of izinto abakwazela zona, in spite of izinto abakudisqualify ngazo,
bebona ukuthi no wena ufanelekile kodwa ngizokutshela ukuthi uNkulunkulu ufanelekile. Alibonge igama lika Jesu. uZakewu waba so excited waze wayongena noJesu endlini, wangena abantu becomplaina ngoba every time ma uNkulunkulu esengena empilweni yakho ngifuna ukukutshela manje kunabantu abazocomplaina, angeke usindiswe bajabule bonke. Abanye they will criticize you, bazothi uyofuna amadoda ke rivers of life, bazokusho ngazo zonke inhlamba ongasuyicabange ngoba basixuku esizokuvimba. Awubaba Zulu ufuna ukuthini namhlanje? Myalezo wami wanamhlanje mengawusonga ngizothi don't allow the crowd to stop you from seeing Jesus. Ungavumi isixuku sikuvimbe ukuthi ukubone uJesu. Alibonge igama lika Jesu. Isixuku sika Zakewu asasivimbe uZakewu kwakuyisixuku esiphysically sasibonakala. But let me tell you, even today ziningi ixuku ezikhona esivimba abantu ukuthi bangamboni uNkulunkulu noma sebefisa ukumbona. Alibonge igama lika Jesu. Abanye babanjwe izixuku zabangani, abanye babanjwe izixuku zokuthi wabona amakholwa engahambi kahle evangelini bese bephenduka babe isixuku ukuthi ungamboni uJesu. Ngizothi ungavumi ukuthi isixuku sikuvimbe. Gibela nawe esihlahleni uzibonele wena uJesu. Ungavumi. Kenza komunye isixuku sakhe kuba ukuhlupheka, izima adlula kuzona zimcrowded to the point that akholwa ukuthi uyazini uNkulunkulu akangifuni, uNkulunkulu akangithandi, uNkulunkulu akangikhohliwe, uNkulunkulu ngikhohliwe. Ngizothi kuwena isixuku leso okumele usibalekele ukugijimele esihlahleni ukuze umbone uJesu. Abanye ixuku zabangani, abanye ixuku zokuhlupheka, abanye ixuku zokuthi nje izinto zihambela kahle. Ukubona izinto zihambele kahle ungasasiboni nesidingo sokuthandaza, ungasasiboni nesidingo sokuya enkonzweni. Uthi mangithandaza ngizothi ngicelani ngoba izinto zisahamba kahle. Uthothi impumelelo yakho ibe isixuku sakho. Alibonge igama lika Jesu. Those Zakewu was rich, socially yonke into yayibukeka imambela kahle. Kodwa uZakewu akavumanga nathi avinjwe uceba kwakhe ukuthi angamboni uJesu. Akavumanga uZakewu ukuvinjwa isixuku sabantu physically ukuthi simvimbe ngenqubo emfishane, but what decide ukuthi agibele esihlahleni ukuze ambone. Yini namhlanje eyisixuku sakho ekuvimbile? Noma esiphi isizathu ongasikhipha sokuthi awumkhonza uNkulunkulu because of this, leyo nto isixuku kuwena. Noma ungathi you know what, the way abantu abangangifuni ngayo sengicabanga ukuthi noNkulunkulu akangifuni, sengicabanga ukuthi noNkulunkulu is not interested in me. Ngifuna ukukutshela ukuthi lento ayenza kuZakewu nakuwena ngayenza. uZakewu wayecabanga ukuthi uyena interested ukubona uJesu, but uZakewu did not know ukuthi no Jesus was interested to see uZakewu. Jesus was also interested. So umemile lapha uJesu uyambona ukuthi this person interested ukuthi angibone. Now uJesu wenza into enkulu. Listen, ngokaZakewu kwakwanele ukuthi ambone adlule bese kuphela kanjalo. Ngifuna ukuzokutshela namhlanje ukuthi meke nje wambona, meke kwasuswa ikhethini, alibonge igama lika Jesu, kunento ngeke kwembulekele likhethini impilo yakhe ifane naqala. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyamthanda uJesu methi Zakewu yehla, akasho ukuthi Zakewu unje uyongena kaZakewu. Emefika akamkhondemu uZakewu ngenxa yezono zakhe nobubi bakhe. But uZakewu ubona umuso ongaka, uZakewu ubona uthando olungaka, uqala ukhipha inhlambuluko. Khipha inhlambuluko uZakewu. Alibonge igama lika Jesu. Lalelani wabazalwane, lalelani wabazalwane.
ngimthanda uJesu uma esethi today salvation has come to this house. Insindisi ifike emzini lapho khona abantu ebebengalindeli ukuthi izongena khona. Yafika insindiso kumuntu okade engacatshanga ukuthi angasindiswa. Nawe ngizokutshela la namhlanje ukuthi kunabantu abangacabanga ukuthi wena ungasindiswa. Kodwa uNkulunkulu usedecide ukuthi insindiso namhlanje iyangena empilweni yakho. Izulu selidecide. Namhlanje wenzelwe iappointment ukuthi uJesu angene empilweni yakho. Alibonke igama lika Jesu. And emesangenile ushintsho lizokwenzeka. Ngoba akakwazi ukungena izinto zingashintsha empilweni yakho. Alibonke igama lika Jesu. Yes, noma bethiwa sewurejectwe kangakanani, walahlwa ubaba wakho, walahlwa abazali nezihlobo, wonke umuntu wakwriter off for whatever reason. Ngizokutshela ukuthi umlahlwa kubantu akasiyi umlahlwa uNkulunkulu. Alibonke igama lika Jesu. Noma ngabe yini ebikubambile, noma ngabe eyiphi crowd ebekuvimbile ukuthi ungawubona umusa kaNkulunkulu, ngizokutshela namhlanje ukuthi lemvuselelo ifana naleso sihlahla uZake wagibela kuso, wathi emegibela wombona uJesu, kanti noJesu uyambona. Ngizothi nawe uJesu uyakubona, inhliziyo yakho nawe uyayibona, and he is ready to come into your house. He's ready. He's ready. He saw your heart. Can I tell you something? We are here because there are people who were crying and complaining. Lord, where are you? I want to see you in my life. We are here because God has got an appointment with you. We are here because God is answering your prayer. Are you listening to me? When obuthi nesifiso sokukubona usekhona ukuzozembula empilweni yakho. Yabona ke indaba yabantu iyahlekisa. Ngoba abantu kunabantu ongazufunga ukuthi izulu elabo. Ake nginikhumbuze izulu likaNkulunkulu bakwethu. Kunabantu abafaka abantu ezulwini. Kunabantu ababakhipha ezulwini. Ngokwabantu uZakewu was not qualifying. Wayengaqualify ukuthi uJesu angene endlini yakhe. Ngokwabantu uZakewu wayengaqualify. Nanokuthi nje uJesu amnikeze that special attention. Uyabona ke ngifuna ukuthi noZakewu kwayena wayethe meyibuka wazibona engafanelekile. Yingakho nje wayengafunana ukuthi akhulume abe neappointment noJesu. Wanje ngizombona nje adlule ngoba angifanelekile. Ngizothi nawe ungafanelekile. Osibona ungafanelekile ngenxa yepast yakho nangenxa yeza zonke izinto ezikwenza ukuthi uzibuke uzandamine. Ngizothi lo muso ngaka nawe ukwanele. Ngizothi lo lithando lingaka nawe lukwanele. Nawe ungawuzuza lo musa. Alibonke igama lika Jesu. You don't have to do anything. Alibonke igama lika Jesu. Kumele uvume nje uthi inkosi yayi nami ngiyafisa ukukubona empilweni yami. What an amazing grace. Musa wa experience wa uZakewu. Ngoba umusa uvela ufika ungalindele. uZakewu wayithola insindiso engalindele. Uyazi ukuthi kunabantu abafuna ukuyiprepare insindiso. Ukuthi sengiprepare ukuthi insindiso ifike. Omunye azathi ngifuna ukukholwa manje. Lalela. uZakewu, all what he was interested, I want to know him. I want to see who he is. Wavula uJesu namhlanje insindiso seyifikile. Not tomorrow, namhlanje. Ngishilo kunina ngathi insindiso akuyona into yokupostpone. Insindiso yinto yamanje. The moment you hear the word of God, it's your moment for you to be saved. Ngiyangizwa bazalwane bami? No special preparation. Kunabantu abafuna ukuprepare kuqala ukuthi basindiswe. Ake ngiqale ngiye ukuthi bese ngiyasindiswa. No. Ake ngiqale ngobuza ekhaya ukuthi ngisindiswe yini. Ake ngithi ukubonisana nabanye ngoba labo bantu sebephenduke baba crowd. Let me tell you, if you are looking for a permission from the crowd,
ukuthi ungambona yena uJesu noma ungayamkela insindiso uyoshonelwa ilanga ngoba i-crowd ngeke izikunike leyo permission. I-crowd yoloku i-crowd ile ngaso sonke isikhathi impitshile. Uma ucabanga ukuthi kosolveka zonke inkinga zakho before usindiswe, you will die ungakholwa. Uma ucabanga ukuthi uyoze ube namandla okuhlukana nezono bese uhamkela insindiso uyofa ungakholwa. Alibonge igama lika Jesu. Kodwa ngizothi mina vuma ngomlomo wakho ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile, insindiso iqala isebenze empilweni yakho. No special preparation. The moment you hear the word of the Lord, lithi iBhayibheli manilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni inhliziyo zenu. The moment you hear the word of the Lord, that's your moment to be saved. That's an hour. In other words, God is knocking at the door of your heart. uNkulunkulu nokho enhlizweni yakho uthi bheka ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha ozwa izwi lami. Alibonge igama lika Jesu. Abantu bafuna ukuzwa ingolosi. Ozwa izwi lami. Njoba ngishumayela ngikhuluma izwi lakhe. Lithi iBhayibheli ozwa izwi lami ungalindi nesivunguvungu. Alibonge igama lika Jesu. Khona abantu abafuna ukuzwa izinto ukuze basindiswe. Ngizothi wena as long as uzwa izwi lakhe. Lithi iBhayibheli mawuvula inhliziyo yakho lithi uyongena adle nawe. Uyongena. Jesu uyakwazi ukungena empilweni yomuntu. Awunikhona nibazalwane. Angene bethi nawe sewusindisiwe. Abanye bakubiza ngothathekile. Abanye basho zonke izinto ongasuyicabange ngoba verse bayi-crowd ezokuvimba. Ngizothi wena ungayivumeli i-crowd ikuvimbe ekutheni ubone uJesu. Ngayivumeli. Noma ngabe uhlobo luni le-crowd. Hayi mina nje angi-understand lento yabantu bathi basindisiwe bekhohlisa i-crowd leyo ungayinaki. Vese awufune abantu ufuna uJesu. Awuniboni khona nibazalwane? I-crowd leyo. Kodwa njengoba ngixakeke kanjena uNkulunkulu engithanda wayipho impilo yami nje. Leso simo siyi-crowd yokuvimba. Naso ungasivumeli. Anginamali. Xakekile. I-crowd yonke leyo. Kwesinye isikhathi abanye i-crowd yabo iba ukugula. Umuntu agule akholwe ukuthi njengoba egula uNkulunkulu ovumela ukuthi agule. Kodwa Nkosi ukuba uNkulunkulu ebethande bezobavimba labathakathi. Never allow that crowd to stop you from seeing Jesus. Dlubulunda phuma kwi-crowd and you will see his love. You will see his grace. Kuzo complain abantu. Awungizwile bazalwane. Abantu they will begin to complain. Basho konke. Kodwa wena ungasanaki. Uzobe sengakuwe. Uzobe ungasewedwa. Alibonge igama lika Jesu. Uzobe usuza ukuthi no, something wonderful has happened in my life and I know that it touched me and made me whole. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba into ezokwenza impilo yakhe ishintshe experience a touch from heaven. If he can touch your life, your story will change. Alibonge igama lika Jesu. Mawujesu engena lapha emzini kaZakewu ba complain abantu. Hawu ngena endlini yesoni. Some of them they even started to doubt uJesu. Ngiyacabanga nje bemdoubt uJesu. Good, is he serious? Uyeka thina akakwazi nokudisena ukuthi lo muntu akawufanele lo musa uyongenisa endlini yesoni. Abantu labo ngeke bakwenzele lutho. uJesu wayenganake yonke lo mfishi wayebheka inhliziyo ukuthi lo ungilambele, lo ufuna mina in spite of ukuhluleka kwakhe. Angazi kuyenzeka kwesikhathi kwawena uzibuke ngenxa ukuthi uyazazi ubuthakathaka bakho nokwehluleka kwakho,
kwawena uthi kwawena amaphutha akho nobuthakathaka bakho nokwehluleka kwakho kuphenduke kube icrowd ekuvimbayo. Awukodwa lo Musa uyadlula, udlula kuzo zonke lezo zinto. Nawe ubuzibona ukuthi no ngiyazazi mos, uyazi lento yinhle, khona abantu abathi lento yinhle, uyazi ngiyayithanda kodwa ngiyazazi icrowd leyo ungayivumeli. Lithi iBhayibheli bonke abamamkelayo wabapha amandla, bonke abamamkelayo wabanikeza ilungelo lokuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Niyangizwa nibazalwane? Lalela amandla okulahamba lolu hambo akazuvela kuwena kodwa amandla avela kuye. Yena mase umvumeli wamnika ilungelo ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, yena uzokupha amandla. Ubaba uZulu ngibabonile nje abanye begijima bakhathala. Lithi iBhayibheli insizwa ziyophela amandla, abasha bawa nokuwa, kodwa abamethembayo baphiwa amandla amasha. Alibonke igama lika Jesu. Mesephelile uzothi baba nginikeze amandla amasha okuyihamba lendlela, ngoba nathi obusibona sihamba akukona ubustrong bethu nezikhwepha zethu namandla ethu, yingenxa yomusa namandla avela kuye. Impilo yekholo ifana nempilo yemoto. The more imoto ihamba iyadinga ukuya egarage yogcwaliswa iphinde iqhubeke nendlela. So labo babonayo inkinga yabo kwathi mase kufanele babuyele egarage bogcwaliswa bangabuyela. Inkinga nje yami ukuthi khona engibaziyo angiloye ngibabona bethi basindisiwe kodwa nje impilo yabo shem hayi angiyifunde lento yensindiso. Kwabantu basindisiwe abantu bebenza ukuthi lalela akona ukuhlakanipha uthi muhlangane nemoto yakaMercedes eshayisile bese uthi nje imoto yakaMercedes, imoto yakaMercedes angiyifuni nje, ngiyifuni nje mina imoto yakaMercedes ngoba wabona yayishayisile. Zikhona imoto zakaMercedes ezingashayisile. Hayi ngabona beyidudula ayisayi kwi-service, that's why idudulu. Leza iserviswayo sahamba smooth. Alibonke igama lika Jesu. Ungavumi ngisho nalezo zinto zibe yini crowd. Yabona ke namhlanje ngifuna ukukhuluma ngisho nalo owakwambona uJesu, kodwa yabuye icrowd. Ngoba kuyenzeka icrowd uthi usawumbonile uJesu iphinde ifike futhi izocrowd. Yingakho lethi iBhayibheli nina niphunyukile enkembeni balekani ningemi. Kuyabalekwa ngoba isixuku soloke sikulandela sifuna ukuzokuvimba. Awalibonke igama lika Jesu. Kizothi nawe mntaka baba mhlambe ngenzeka wayigijima lendlela saqhamuka isixuku sakusitha, wazibona sewumsithekile ungasazi. Kizothi nawe namhlanje he's still interested in you. Nawe namhlanje usangambona uJesu. Lalela nto bazalwane, uJesu uyabona. Hayi ngalamehlo enyama umbone empilweni yakho. Athi umhlabelele umbonaphi wena. Athi ngimbona lapha kimi ehlanza inhliziyo. Inhliziyo yakho kade ingasena appetite yesonto, ingasamfuni noJesu la ishunyelwa khona. Kuthi makushunyelwa uzwe ngathi uyacikeka. Alibonke igama lika Jesu. Ayihlanze uJesu inhliziyo, akhiphe yonke into ekungcola nento uSathane angcolise ngayo inhliziyo yakho, uzwe enhlizweni kunobumnandi nokuthula. Athi umhlabeleli ngisukuthula nokwenama enhlizweni ya ngisukuthula enhlizweni yami
Ngisukuthula nokwenama. Ngisukuthula nokwenama. Ngisukuthula nokwenama enhlizweni ya. Kade sewuphila impilo yokubalisa. Phila impilo yokukhathanisa usisi. Uzithola sewuhlabelela lo mhlabeleli uwasha izitshe ekitchen. Uyithola sewushaya lo mhlabeleli ushanele endlini. Hayi usangenile umthokozisi. Usiyakusebenza ngaphakathi. Bakubona abantu ushayela imoto ukhala wedwa akuzona inyembe zosizi. Inyembe zentokozo zokuza umusa. Lalelani wabazalwane. Mayimvuselelo seyifikile enhlizweni yakho. Awudinge umuntu ozokuprofeta ukuthi seyifikile. Uyizwela ngaphakathi. Uzuthi hlengiwe limnandi lelizwi. Hlengiwe ngomusa nothando. Ngenziwe. Hlengiwe sengaba umntwana. Uzwe umntwana ngaphakathi egxuma. Umoya wakho ujabula. Hayi ngoba unemali kodwa ngoba ingadlangadla. Ngoba umsindisi esengenile. Uzwa kuphela i-appetite yokuya disco. Uthi uyabona ke manje i-appetite yase disco siphelile. Uma ubathi dupu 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 dupu. Usuthi ngabhoreka manje. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba a change has taken place in your life. I have come to declare that Jesus can change your life. He can change your story. He can change your situation. Angikhathali noma sewaba mabokoboko kangakanani. Noma kuthiwa sewakholwa 3 times waphinde wawa. Lokuthetha umusa kaNkulunkulu kufanele. The Bible, a righteous man falls 7 times and he rises up again. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi hayi baba Zulu yazi lento ngangayizama. Ngahluleka ngaphinde ngayizama. Ngahluleka ngaphinde ngayizama. Ngahluleka ngizokutshela ukuthi try again. Ngizothi try again. Ngizothi try again. Ngizothi try again. Alibonge igama lika Jesu. Lalela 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 lalela. Lalela. Ungayi-write off. uNkulunkulu engaka-write off. As long as usasenyameni, uNkulunkulu believes in you. As long as usasenyameni, uNkulunkulu can do something beautiful for you. Ungazi-write off uthi hayi ngeke. This thing is too big for me. Lalela. Lalela. Vuma wena. Usho nami njengoba ngu-out nje. Nami njengoba ngu-out nje. Ushithi insindiso nami ngifanele. Okay. So ucabanga ukuthi insindiso eyimpatha. Uma ngibuka mina ubona ukuthi le impatha le mphambi kwakho. Impatha zangakini zinje. Akuyona abantu abaqashukene. Akuyona abantu abaphelele ulayini. Akuyona abantu abashawa umhlaba. Eyabo bonke. Eyabo bonke. Akuyona abashimile. Akuyona abasaba amantombazana. Akuyona abantu abanganayo imali yokungena etavern. Singangena etavern thina sideka amatafula konakala. Esiwadeka amatafula. Uyangizwa yini na? Kodwa ngenxa yomusa kaJesu. Saphunyuka bakwethu. Saphunyuka kuba ngokaSathane. Ngabe nathi siqwilile inkambini zikaFaro. Kodwa ngamandla nangomusa
sahlengwa. Yabona njengoba usibona sinje sasinganje. Awu sazanywa yilomusa. Sazanywa yileli gazi. Ngoba likwazi ukuhlangana naleli gazi. Impilo yakhe ifane. You will never be the same again. Never be the same again. Nikhona bazalwane. Mina anginandaba mina. Anginandaba noma ngathiwa khona ithunzi elimnyama eliphezulu kwakho. Kuthi uhamba nethunzi elimnyama. Hayi mase fikile uJesu. Ithunzi elimnyama alina choice. Fanele ithunzi elimnyama lihlehle. Bese kufika inkazimulo kaNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Uyazi nje inkinga wena babuzula uyazi inkinga yami. Yazi babuzula lento uyenza ibelula. Uyifuna ibenzima wena. Ibikuhlulisa ukuthi uyenza nzima. Kanti senziwe yalula. That's why you are struggling. Uta uJesu ijoka lakhe alinzima. Abantu abalenza libe nzima. Yena uta uJesu lento ayinzima lento. Ma uyenza ibe nzima ngeke kulunge. Ma uzodependa ekhwepheni ngeke kulunge. Kodwa ubuze uthi wena uqalile umsebenzi kimi. Uzowuphelelisa. Ma understand ukuthi uyena uqalile. Umnikazi isineke. Akufake potter's house. Akusebenze. Akushape. Akumolde. But abantu awuya enkonzweni usanje uthi awungimele kancane, is still working in me. Usangisebenza akaqedi ngilinde. Awuthi ungibekezelela kancane, uNkulunkulu usasemsebenzini. Sasemsebenzini. Ngiyamthanda uJesu. Ufika uJesu Petro bedoba. Uthi uJesu ngilandeleni. Uthi uJesu ngenze njani? Usethi ngizonenza abadobi babantu. Okwamanje sisakubiza. Nangethi Jesu umlandele. Hawu angakenziwa nje uzokwenza. Usho yena uthi ngilandeleni ngizonenza. Jesus was very patient with them ngesikhathi ebenza. Uyazi uJesu wayenza umuntu owaye ntshontsha umnikele esontweni gama lawo uJudas. Emazi futhi lo Judas lo usazongidayisa. Hayibona ikhona nibazalwane. Uhamba noPetro uyazi ukuthi lo Petro akadlali uyikhipha manje intshumentsho. Khipha ummese manje ashaya indlebe yaso shayibeke phansi. Kodwa hayi Petro asisakwenzi lokho. Yathathwa indlebe. Yabuyiselwa. Wathi uJesu wena usazongiphika. Alibonge igama lika Jesu. Khuluma ngomuntu ma enziwa. uJesu ngizokutshela ukuthi unesineke nawe. Unesineke sokukwenza. Nalapho kwani usubona ukuthi hayi ngeke ngathi angilungi. Hayi insimbi edlezingele. Insimbi edlezingele. Hayikwazi ungashintshi. Alibonge igama lika Jesu. Kwakhuluma esinye salikwazi kudala. Sesiwazwile amandla kaNkulunkulu. Sathi webantu abami. Ake ngihlabelele. Sathi mesihlabelele sathi greater, greater, greater. My Jesus is greater. Sathi sakwazi greater, greater, greater. My Jesus is greater. Saqala safaka salikwazi. Sathi njoba ningibona ngimla ngizobabaza amandla kaJesu. Ukuthi uJesu uyi greater. Jesu uyi greater. Great uJesu. Uthi uyabona mayikabishi lihlangane negreater. Alibelisabizwa ngekabishi. Kodwa libizwa ngesalad. Wathi nami njoba ngimi la ngizobabaza amandla kaJesu oyi greater. Engathi sengigugile nginje kwathiwa ngumntwana.
Kwathiwa ngumntwana. Hayi unjalo nawe. Noma sebekunikezile igama. Yakhona abantu abawothemba. Kodwa enhlizweni zabantu sebethe wena kahle umlahlwa. Abanye kuthi uthenjiwe. Kodwa abantu sekuthiwa lo udeliwe. Kodwa khona ongeke akudele. Igama lakhe lunguJesu. Bangakudela bonke. Bakulahle bonke. Kodwa this Jesus I have come to preach in this place. Angeke azakudele. Bangakulahla bonke. Uzulahlwe na ubaba wakho okuzalayo. Ulahlwe na uma wakho. Kodwa yena angeke akulahle. Athi umhlabela akasoze angidele. Yena owangifela. Asuma sime ngenyawo. Agasoze angidele. Yena owangifela. Yena yeka. Agasoze angidele. Yena owangifela. Agasoze angidele. Owangifela uJesu. Wangifela yeka. This man was very short by stature. Baningi abantu abade physically. Kodwa ngokomphefumulo bafishane. Bawobhatomu. Abakwazi ukumbona uJesu. Ngizokhuluma nawe namhlanje. Ufuna ukungenisa empilweni yakho. Lalela, akekho umuntu ola by mistake. Before sifike la, sispende isikhathi sithandaza. Sathi inkosi bonke abantu interested kubona kube yibona abazofika. So I'm confident ukuthi wonke umuntu ongizwayo nalo olalele through Facebook, you are not listening by mistake. God wanted you to hear this message, that as much as you thought He's not interested in you, He is very much interested in you. Uzake wayicabanga ukuthi uyena nje interested ukubona uJesu. Little did he know ukuthi uJesu was also interested in him. Ngizothi namhlanje is interested in you. Sivala amehlo ethu. Mawuthi baba uZulu, thandaza nami kulosuku lesibili emvuselelo. Ngiyavuma namhlanje, I surrender. Ngiyadlubulunda. Ziningi izixuku ebezingisithile. Kodwa namhlanje ngiyadlubulunda, ngiyaphuma esixukwini. Mawunjalo phakamisa isandla sakho. Ufuna ukuthandaza nawe namhlanje. Ufuna ukuthandaza nawe namhlanje. Ufuna abantu abadlubulundayo abathi hayi ngiyaphuma esixukwini. I want to see Jesus in my life. Phakamisa isandla sakho kakhulu ungasabi. Phakamisa isandla sakho kakhulu ungasabi. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. I see hands. I see hands. I see hands. I see hands. God bless you. God bless you. Naba abantu bedlubulunda. Naba abantu bedlubulunda. Naba abantu bedlubulunda. Help them to come in the front. Ushers, please help them to come in the front. Ushers, help them to come in the front. Come and stand here. Come and stand here. God bless you. God bless you. Zasindesu insizwe. Zasindesu insizwe. Ziphinto. God bless you. Naba abantu bedlubulunda. Naba abantu bedlubulunda namhlanje. Waza. Shaya izandla base bafike bonke. Shaya izandla base bafike bonke.
Shaya izandla baze bafike bonke. Awu Nkosi yami Jesu. Awu Nkosi yami Jesu. Awu Nkosi yami Jesu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Hey, yangena inhlanhla ekhaya. Yangena ingadlangahle. Khona usale ngephutha, khona usale ngephutha. Ungasabi, lalela makushunyela. Makushunyela unciphisa kancane. Yabona makushunyela. Mase kufike kulomzuzu. Kuba khona amaphimba awu2 akhulumayo. Kukhona lele lithi ngiye. Bese kuba khona leli lesibili elithi ungayi. Yabona lele lithi ungayi. Ungalaleli. Ivoice wrong yesitha. Satan usafuna ukugcina kulelo woka kuvalele kulona. Ngizothi namhlanje ngicela ulalele lele lithi iya. Ngoba le voice ethi ungayi. Ngoba le voice ethi uyasaba. Ngicela ukuthi bakushayile izandla ezuza phambili. Ezuhlubulunda. Abakushayile izandla ezuza ngaphambili. Hlubulunda. Ikhona le debate. Ibalekele. Hlubulunda. Ngilinde wena. Le debate inqobe. Inqobe le debate isengqondweni. Senhlizweni. Khona ifear. Ngiye ngayi. Ngayivumeli lonto. Enye ithi hayi namhlanje awuthukuma kancane. Ungasami ulusuku lolu. Mawukhona uze ngaphambili ugijima. Uze ngaphambili uzojoina lapha. Gijima uze ngaphambili. Sesiyathandaza. Phakamisani izandla zenu bazalwane. Phakamisani izandla zenu nonke. Ibandla likaNkulunkulu lizonilekelela. Ngesikhathi usho lo mthandazo nabo bazosho lo mthandazo kodwa nina nusho kusukela ekujuleni kwenhliziyo zenu. Newusho ngokukhulu ukuzimisela nangokujula kwenhliziyo zenu. Nithi baba wethu osezulwini. Siyabonga namhlanje ukuthola ithuba lokuba sibe sendlini yakho. Sizwe izwi lakho. Kusukela namhlanje phambi kwalabantu na phambi kwezulu. Siyamamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yethu. Siyavuma ngomlomo, siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu wafa efela izono zethu. uNkulunkulu wamvusa ekufeni ukuze sibe nokuphila okuphakade. Ngakho ke namhlanje sithi konke okudala kuyadlula. Bheka kuvela okusha egameni lika Jesu. Siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokusulwa kwamacala ethu. In Jesus' name. Amen. Baba, lithi izwi lakho ngoyedwa ophendukayo. Izulu lonke liyahlokoma. Baba naba sebezinikele kuwe. Njengokuba usithumile. Naba baba barespondile. Naba baba abathe inhliziyo zabo ngeke bazivumele ukuthi zibe likhuni. But they will respond to the invitation. Siyabonga baba ukuthi amagama abalotshiwe encwadini yokuphila. We give you praise, glory and honor for this great work, Baba, that we have started in their lives. In the name of Jesus Christ, we give you praise and we give you glory and we give you honor. In Jesus' mighty name we pray. And let the people of God shout amen. Let the people of God shout hallelujah. Bahlobo bam,
Ngicela nilandele lo yasisi umlapha ekhoneni. Nange wave lapha. Nilandele naye, nilandele yena nonke akazulibazisa nje, nilandele yena. Niyongena kule yandlu. Anibashayela izandla. Anibashayela izandla.